Singakidnap. How? Okay. And ekidnaphweni kwakhona kukhona nobhuti wami. And besihlezi simangele ukuba imali uyithathaphi. Even nawe ekhaya abazi into iseli nami. Mina engazi ukuthi okay, ubhuti kunento ayenzayo kanje nakanje. Ngiyabingelela nanke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sine guest today, it means ikhona lendlela le agileka ngayo and ase ready njengamanje ukuthi ayishare nabantu. Kodwa ke ngosichazela kabanzi ukuthi iqala kuphi, kwenzakalani, ngabe sipholile enhlizweni noma cha, noma mhlawumbe khona usizo alidingayo. Asazi sizozwa ngaye sesichazele. Sabona kunjani? Ngiyaphila sasonjani? Ngiyaphila nami. Ngesibanga sokuthi uzofihla ubuso kulolu hlelo lolu. Ngicela igama lesibongo uligodle, but ngidinga ukwazi la wakhulela khona bekuyikuphi and ukhulele kanjani? Oh, ngikhulele endaweni yakwaMaphumulo. Ngikhule ngihlala nomndeni o-supportive kimi. Oh, okay. Bekhona ubaba noma mhlawumbe bekugogo nje. Bekugogo nabo sesibamama. Oh, okay. Ama-parents? Abasekho. O2? Yebo. Oh, askies. So-ke bese njani sibe ekhaya, khuliswa ugogo, nje bekwenzakalani? Bekuphileka nje ngoba besikwazi ukuthi silale edlile njengeminye imindeni, sibambisene nabomamncane kanjalo, nabomamdala, nabomamkhulu. Kungekho kushoyo ukuba angisenabo abazali. Umamncane nomamkhulu ingane zagogo. Yes, ingane kagogo. Ushuthi nawo khona ama-siblings akhe abuya kumamncane nomamkhulu. Yes. Beni bangaki kanti egcekeni? Egceke uma wami ngiyi-1 kahle kahle. No nje seninonke senihlangene nje nomndeni omkhulu. Oh, sinqwaba. Manje ke wagile kangani? Ithini into? Kwenzakalani? Yo, singakidnap. How? Okay. And ekidnaphweni kwakhona kukhona nobhuti wami. And besihlezi simangele ukuba imali uyithathaphi. Even nawe ekhaya abazi into iseli nami. Mina engazi ukuthi okay, ubhuti kunento ayenzayo kanje nakanje. Okay, ngakidnaphwa emini cause indawo yasemakhaya uyayazi-ke kuyathuleka nje emini. Kuyihambela iy'moto yilokho nalokho baya esikoleni abantu bezogcwala ngoba sebebuya emsebenzini. Ngakidnaphwa emini ngisathi ngiyaphuma ngiyela kumuntu wami. Ngibanjwa abantu bayongifaka ehlathini elimnyama elino-round owodwa. Lo round kumnyama phakathi Yo, uround omncane kumnyama phakathi. Phakathi mangabe kumnyama kunelambu elilodwa elapha emsamo. Mangabe kulapho emsamo ngibona khona izitho zabantu besifazane zangasese. Ama-private parts abantu besifazane. And ngalowo mzuzu bangibamba ngikuma-period. Ukuze ngiphunyuke kwami angazi noma ngizothi ithonga lami noma ngizothi abaphansi noma ngizothi yini. Cause kule ndlu mangithi ngithatha ukubheka ngathi umuntu owuma-period umuntu obengadingeki. Ngendlela bekwenzeka ngayo. Cause ngithe ngisahleli sebehambile abakade bengikidnaphile. Baphumile bonke bangishiya nesangoma. Isangoma engihleli naso la sithe sesingitshela sithi njengamanje siyasebenza sizohlangana nabantu bakini dedela igazi. Yabo nje sesiyangitshela vele sengiyayibona okay sekuyaphela ngami njengamanje. Obvious nanke bafuna lesitho sangasese. Yes, njengoba uyibona nje lapha. Njengoba ngiyibona. Obvious nesamsola lasibaliwe. Cause ingakusasa bangibambe ngayizolo ngalala ubusuku obodwa. Uthe esangitshela kanjalo akhwehlele lo mlisa usangoma lesangoma. Sikhwehlele sisazama izinto sokuyilapha phela. Sibhuquze phansi sathi sibheke esikhwameni into yokusiza lapha sibhuquze phansi ngenhlanhla kungene lapha kade bethi bekuyibona ade bengibambile ngayizolo. Mangithi ngiphakamisa amehlo nhla ubhuti wami. Yo. Amana ngiqaqe kuyikha ephuma nami ngaleso sikhathi. Ephumeni nami angangitsheli lutho akana kuyisola ukuba ngale engiyenzile ngiyayisola ekhaya sekuzokwazi ukuthi bengenza u1 no2 and kanjani bangishiye emgaqweni nomngani wakhe. Ungishiye emgaqweni kumele ngizibone ukuthi ngenze njani. Ngiye ekhaya and ekhaya la bekushiya khona seduzana nasekhaya noma ubusazoqombola futhi kwayilapha. Usazoqombola kwayilapha. Wenzela ukuthi nje ngibone emgaqweni imoto ngikwazi ukuthi ngithole usizo ngifike ekhaya ukuthi ngifika kanjani akanandaba yena.
Nembeza nje shuthi kahle kahle into esimphelele. Yo. Uma ngifika emgaqweni-ke lapho ngizama indlela yokufika ekhaya, ngiyasaba nakhona nokusho ekhaya. Ngiyazivalela ekamerweni imihla namalanga ngiyakhala kuzobe manje ekhaya abazi. Ngihlale So, ngihlale wathi ngicabange uphumaphi? lento. Ungasho ngoba bakuthathe ngayizolo walala lapho la wawungazi khona nawe. Wathi ekhaya ulele kuphi? Ngamane ngaqamba amanga ngathi bengikumuntu wami. Okay. Cause ngiyaziyo okay nginengane vele. Ngilala ubaba wengane kube yiphutha nje ukuthi ngingasho ngicingile ifoni. I-charger bengayiphetha. Bakubona ubuya ney'ngubo uhambe nazo izolo. Yes, bangibona ngisagqoke kanjalo. Phela nje angazi mina noma ebusweni abanaki or kanjani cause ukuhlala kwami ekamerweni isikhathi esiningi ngihlala ngedwa-ke manje. Cause lento iyangidla ngaphakathi kubuhlungu. Phatha ngihlale ngibe nokucabanga nalento ngimbone ngihlangane naye ekhishini uhlangana kwami naye ubhuti wami ngiyathuka njengamanje. Ngiyathuka ngicabanga ukuthi lo muntu usangangibamba bangibuyisele kule yandle emnyama. Manje nje awukaze wazothola isikhathi sokuthi at least qumisa isibindi uhambe umbuzo ukuthi hayibo mfethu ngiyabona ukuthi why uhlezi unemali. Nginokusaba cause after ukumbuza lokho angazi ukuthi kungenzakalani cause okungenzeka ngathi ngimbuza lokho athumele abangani bakhe angaveli at all yena. Nomngakanani ubhuti? Ubhuti wami umdala. Umdala mina. Sure. Yabo ukuthi wasendela ubhuti wakho. So awucabanga ukuthi ku right ukuthi utshela abazali? Ugogo sorry. Okay ke nomama ke. Ngiyafisa ukuthi bazi. Ngiyafisa cause into iyangidla ngaphakathi. Le mali le anayo ubhuti wakho mhlawumbe ikhona indlela asiza ngayo ekhaya mhlawumbe uthenga igrosa, uthenga izinto ey'shoti nje akubonise ukuthi naye umdala ekhaya and uyaveza ukuthi nayo imali. Ayikho into asiza ngayo. Phela nje wazi ukuthi ayodla imali namantombazane. Mekuyenzeka ibone le video le ubhuti. Hayi ngoba ngifisa ukukhululeka vele ngiyafisa nasekhaya bazi kulungile kwenzakala okwenzakalayo. Manje la endlini ke ufica ama-private parts ama-females wodwa awekho abales. Khona abesifazane kuphela. Ngisho ukuthi badila nabantu besifazane. Badila nabantu besifazane kuphela. Akunuki yini la endlini? Kuyanuka. Kuyanuka and kuyashisa ngijuluke ngimanzi te. Awukazi ucabanga ukuthi mhlambe uthatha amaphoyisa nendaweni ethize noma ngiyasakwazi uyikhomba nami uyikhomba. Sekulula njengamanje ukuthi ngikwazi ukuthi ngithathe amaphoyisa sifinyelele khona. Sekulula cause ngiyayikhumbula nje indawo abangigcina bengikhiphele kuyona. Ngabona phela ngoba kwakusile vele ngalenkathi elokhu engikhipha lapha ekufeni engiphunyuka sekufeni ngase ngiyabona. Kulaba abantu laba abenza imali ngalendlela mhlambe yini ongafisa ukukhuluma nje nabo nalabo abahlezi bebamba amantombazane bewakidnapha bewayisa la bazikhona kahle kahle ukuthi kwenziwa umsebenzi kanjalo. Ungafisa ukuthini kulabo bantu labo ngokuthatha odadewethu obawethu igadi zethu? Ngiyafisa bazi okuba umuntu wesifazane ubaluleke ngalendlela yokuba empilweni yomntana emdenini kunendima ayidlalayo and impilo inzima ngaphandle komuntu wesifazane. Umuntu wesifazane ubalulekile noma ngabe baba ukhona uma akasekho indima kama ihlezi ikhona. Isikhala sama ihlezi sikhona. Ngaso sonke isikhathi. Yes, akekho umuntu ovusa ikhaya njengomuntu wesifazane. Yo. So kahle kahle udinga ukuthi mhlambe sikuphelezele uyokhuluma nobhuti wakho umtshele ukuthi hayibo uyafisa ukuveza lokhu ngesibaka sokuthi kwakuhlukubeza enhlizweni yakho awazi uzube right nanokuthi wasinda. Uyafisa sihambe nawe sekubhuti noma mhlawumbe u-right ngokuthi aqhabuke seyibona le video le? Ngiyafisa ukuthi sihambe kodwa ukuhamba kwethu sihambe njenganabantu abayobonga as if njengomuntu owangisiza. Oh okay, hayi ngoba nakho ukuthi ufuna utshengisa ukuthi hayi ngiyazi ukuthi imali uthathaphi. Sekuzovela lapho ke. Okay. So uyangineza igunya ukuthi ngihambe ngicela abaphathi ukuthi sikuphelezele. Yebo ngiyakunikeza. Okay. Ngiyabonga kakhulu ke hayi na kanjani. Ngizokwenza kanjalo. But beka ukuthi usazophinda uthi uyasaba. Ngiyala mase ready ungitshela na kanjani sizohamba. Mbuke lapha ekhaya yabo ukubona umuntu ongavuki ekuseni ahambe emsebenzini
kodwa ubona ukuthi lo muntu lo u-afford izinto ey'ningi kabi, kuyathusa. Yes, ngiya-understand-a vele bakhona abantu abayisebenza bona, banamabhizinisi wabo, but akukwazi phela ukuthi ungaba nemali awusebenzi. Alikho futhi ibhizinisi onalo, ayikho futhi umshikashika owenzayo. I think leyo nto leyo fanele isukunyelwe kunanoma kuphi, kubhekwe ukuthi kanti imali uyenza kanjani uma uwumuntu, because kufanele siy'balekele siy'gweme zonke lezi zinto ey'nje zokuthunjwa kwabantu besifazane, kuthathwe amaphathi emzimba yabo. Asazi nanokuthi imizimba yabo ishonisiwa mhlawumbe eminye iyagqitshwa, kunobungozi la ngaphandle, since nazi ukuthi abanye abantu bayakwazi ukuthi bagange ngama-body parts wabantu. So yes, bona basuke bey'cabekela bona ukuthi vele bafuna ukwenza imali, but esayidini lethu siyalibala. And iyahlukumeza lento leyo ukuthi umuntu uhlala naye endlini aphume umuntu esitolo ajika angabuyi, uthi uyezwa sekufanele uyo-identify umzimba. Siyacela bakithi ukuthi singahlukumezani bantu besilisa, siyanicela kuyahlukumeza abantu besifazane, futhi nani bantu besifazane ningabahlukumezi abesilisa. Asithandaneni, samukelaneni, sizwelaneni obunye kobunye. So-ke okwami ukuthi ngicele kubaphathi ukuthi asisukumele udaba lasisi since ethe u-ready ngokuthi siye kubhuti wakhe. So-ke kungesikhathi esingakanani nizobona leyo episode leyo. Ngiyacela ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare, ngiyathanda kakhulu. Bye. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala. It's the Black Life TV.